We Talk Football SA sihlaziya umdlalo iSoweto Derby Orlando Pirates versus Kaizer Chiefs. Umdlalo uzoba kusasa nge-26 April 2026. Nkosizile Mntungwa, uthini ngomdlalo wakusasa nje, unjani ukujabula ukuthi kusasa sizobe ibulalana iNgozimalanga? Ngijabule kakhulu futhi nginakho ukuthi iPirates cha sizoyishaya yona, sizoyishaya impela nje zishaya. Sizoyishaya. Iscore ucabanga ukuthi sizothini kusasa? Mhlambe sizobashaya ngo-3. Nibuyisa induku lezi nazo nabo abanishaya ngazo emidlalweni odlule. Awuphinde futhi iscore nje, awuphinde iscore ukuthi iscore sizothini kusasa? Sizothi 3 kwi-Chiefs. Ku-Pirates masiphele i-Pirates izokora mangaka? Izokora elilodwa i-Pirates. Nangu Nkosizile sekhulumile ukuthi i-Pirates i-Kaizer Chiefs izowina ngo-3-1. Asazi-ke sizobona khona kusasa. Awuphinde wogcina sithini iscore? 3-1. Hayi, siyabonga Nkosizile.